Ngitshele kahle mzala yini nje lento eyenziwa ngumlungisi. No ungitshele uma ngirong. Umlungisi uyangifonela uthi uncle ujika nini ukuya eMagoli. Hayi ngiyamtshela ngithi hayi no ngizobuyela emumva ngeyi17 ngoba nge18 ngiyangena. Uthi hayi singahambisana. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi ngeke ngibhadale. Kodwa manje uma sekuvela ama toll gate sothi ucela imali yama toll gate kithi. Awungitshele kube le garage ayekilo manje usikhiyele ubuka ngijulu kanjani usikhiyele ngathi siboshiwe manje kuyashisa asikhona ukuvula amafastera ngitshele into enjani nje le mina sengiyabhadala lo mfana kokuqala ngimkhulisile mina lo mfana bekalenga amafinyila ngemsula amafinyila manje unele ukuthenga imoto so yangibhadala wazi ukungibhadalisa ngingimalume wakhe ngiyabhadala emotweni yomshana wami hayi nokuthi umshana lokuthi nje siyadlalisana sihlobo ngumshana no ungitshele uma ngirong nawe wathi kula manje wangasho lutho yini uyeza yeah uzangiphendula ngeWhatsApp ngiyazi uvumelana nami kodwa yeah hayi kona iChiefs iyadliwa shem iyadliwa iChiefs